INkantolo ePhakeme eNorth Gauteng iphinde yakhipha isinqumo esingamvuni neze uMvikeli woMphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane. Lenkantolo inqoma ukuthi isikhungo esiqoqa intela iSARS sinayo imvume yokugodla imininingwane yomuntu okhokha intela. Lenkantolo iphinde yathi amandla kaMkhwebane ezomthetho awamvumeli inhlobo ukuthi ahlinzekwe ngemininingwane yabakhokha intela. UMkhwebane uzokhokha 15% wendleko zokuhlala kwenkantolo. Lesinqumo sizemva kokuthi isikhungo esiqoqa intela sifaka isicelo esiphuthumayo enkantolo ukuze sivimbe uMvikeli woMphakathi ukuthi angasiphoqi ukuthi simhlinzeke ngemininingwane yezentela yowayengumengameli wezwe uJacob Zuma. iSARS ithi isigaba sezomthetho wezentela iTax Administration Act siphoqa ukuthi ibe yimfihlo imininingwane yomuntu ethinta intela. iSARS yona ibilokhimile kwelokuthi ayimvikeli uZuma kodwa lena yimigomo abasebenza ngaphansi kwayo. uMvikeli woMphakathi ufuna imininingwane kaZuma ethinta ezentela njengengxenye yophenyo lwakhe. Uphenya isimangalo esafakwa yiDA ngokuthi uZuma wahlomula ngokungafanele enkampanini yezokuphepha ngenkathi engena esikhundleni sokuba ngumengameli. Ihhovisi likaMkhwebane lithi lisasicubungula lesinqumo senkantolo.